Makhosi amakhulu-ke, sanibonani, thokozani iy'ngane zedlozi. Ngiyanibingelela-ke ngomkhulu wasemakhosini indaba enhle xoxa ngofakazi. Ngiyanibingelela nonke iy'ngane zedlozi, ngiyanibingelela nonke ingane zawokhokho nokhulukhulwana. Ngiyanibingelela sizwe esimnyama, sizwe sikaphungana nomageba. Nakubo bonke abalangazelele nabalandeli ababuka i-YouTube channel kamkhulu wasemakhosini. Cha, zingane zakwethu, nibingelela uNozigemegeme umhlanganyelwa. Nibingelelwa umkhulu wasemakhosini indaba enhle exoxa ngofakazi, umoya ovunguza ukuthanda kwawo, ijaji elijaja isiminya. Ngiyaye ngizihlephule-hlephule-ke nje iy'bongo zami, ngingeza ukwanda kakhulu futhi nazo la ingane zakwethu-ke. Uma sisekhona nathi uye wathi umuntu ake ngishaye nje le video-ke ngiqondise kahle. Kodwa-ke la kule video ngane zakwethu sizokhuluma ngesihloko esithi asisukubaluleka nje impela. Nengicabanga ukuthi abantu bayodinga ukuthi bazi ukuze bazonothisa okwenzekalayo kulolu hlobo lomuntu esizokhuluma ngaye. Lana-ke ingane zakwethu sokhuluma ngomuntu owazalwa noma ozelwe embethe. Ngikhuluma ngomuntu onjani? Ozalwa embethe. Qaphelisisa-ke ngoba kunomehluko phakathi komuntu ozalwa embethe nomuntu ozalwa embethwe. Kunomehluko emibili leyo. Kodwa-ke la ngizokukhuluma ngama-signs, izindlela umbona ngazo ukuthi hayi lo muntu wazalwa embethwe. Embethe ngempela. Hayi embethe nakho sekunephutha. Owazalwa embethe ini? Ubunhlanhla. Angikhulumi ngalokhu kuzalwa kwembethe abantu sebehamba bembundaza kuthiwa khona umuntu ayambathwe ukuhlupheka. Yebo kuyamembatha ukuhlupheka kusuke kungenxa yezinto ey'nkinga ezisuke zithize ezikhona between umsamo wakhe nasekuzaleni wakhe usimeni sento, kodwa ey'nkinga esuke kanjalo. Angeke ngize ngande kodwa kakhulu lakho. Ngizocela ukuthi-ke ake sike sihlale nje odabeni ingane zakwethu, singalokhu sishona le, ngingalokhu ngishona le nale nale. Lana-ke uma ufuna ukwazi nokubona nokuqinisekisa wena oyaye kuthiwe uma uhambile wayohlola kwathiwa cha wena uzelwe wembethe ubunhlanhla obembethe. Ubunhlanhla lobo busuke buza nomcebo, obusuke buza nokumcebo nomnotho empilweni yakho. Okokuqala nje into ofanele uyazi, emaphusheni akho osuku waphupha, mostly uyaye uphuphe, uyaye uboniswe ulandelwa umfula noma ulandelwa ulwandle lukulandela ngisho usuphakathi kwamabhilidi noma ulandela kuphi nayo. Ngiyaye ngisho nje mina ngangiyaye ngiphuphe ngilandela ulwandle lusemabhilidini, lusuka nje impela kuhle kwalento evamise ukwenzeka izigemegeme yaye yenzeke phakathi kwetheku nakuphi emazweni. Abanye abantu baye bethathe sifike kuyitsunami or something. Lokho kusuke kuwulwana ethi phela wena ungumuntu wasemanzini. Umuntu kowazalwa embethe ingane zakwethu ungumuntu ongunomkhubulwane noma ngingazithi oyinkosazana noma oyinkosi uma kuthi umuntu wesilisa. Isimo sakhe-ke lo muntu kungumuntu imvamisa osuke engufish ngezansi, engumuntu ngenhla, kodwa wabe esezalwa enyameni. Lena lo muntu uyisiphiwo salomuntu noma saloluhlobo lwabantu noma saloluhlobo lwesidalwa noma saloluhlobo lwedlozi, kuya ngokuthi wena uvamise ukubiza ngani. Esiyaye sithi abanye bathi inzuzi, abanye bathi nomkhubulwane, abanye bethi inkosazana yamanzi. Excuse makhosi amakhulu. Lento-ke ingane zakwethu okufanele uqaphelisise why ngithi laba bantu bayilolu hlobo. First of all, isign engiyaye ngithanda ukuthi nengenze ngaze ngathi ake ngisuse-ke ngilokhuze ngiqaphelisise le sign lena. Nami ngayiqaphelisisa komunye uzakwethu ababefana nami exactly engibaziyo engineshow ukuthi bazalwa bembethe ubunhlahla. Okokuqala-ke umuntu osuke wazalwa embethe
yonke into asuke ithinta nento asuke ezoyenza isuke inempumela noma kuthiwa izinto zakhe zibophe kanjani. Unogazi okokuqala, unogazi olukhulu kubantu angaba besifazane abesilisa, unogazi nje olukhulu noluyisimanga, akanayo lento ekuthiwa yini iyisidina. Cha, lento ekuthiwa isidina nje into angenayo, noma kuthiwa kunjani, noma kuthiwa izitha ziyabopha kunjani njani, kodwa uba nalolo thando nje oluyaye lumfikele noma ihluphi uhlobo lomuntu, even ngisho isilwane ngishoni. Kodwa-ke siye la ekuphatheleni, mase kuye ekuphatheleni nasezimalini, uwumuntu oyaye abe nemali, akayisweli, akadingi ngisho kuthiwe izinto, into yakhe ibingakalungiswa uma ukuthi mhlasimbe uzaleke kwase kuba nale nkinga. Kuphela uyaye ebe nalezo yigaba nje, lezo yigaba ezikhona ezimvelelayo ezikhombisa ukuthi cha, into yakhe ayilungile kahle, ayikhanyiselekile. Noma kukhona la ekuzaleleni kwakhe mhlasimbe ingubo yakhe eyalahleka khona njengoba sesazalelwa-ke ey'bhedlela. Ngani zakwethu kungasafani nakuqala uma ube nenhlahla kabanye onesi bayabunikayo. Kodwa-ke size la another sign ekuyiyona ebalulekile, important, umuntu owazalwa embethe ave enomqondo, ukucabanga kwakhe ngisho kuthiwa mncane kanjani, umbona nje esakhula ucabangisa futhi ukukhulumisa okomuntu omdala. Omdala angalendlela esuke ixakile, uzoyibuza ukuthi lo muntu ngempela lokukhuluma kwakhe kwanesigqi kangaka emdala, uyibona isencane ingane ukuthi hayi no, lolu hlobo lomuntu. Kodwa-ke bese siya la ekuhambeni kwakhe, uma ngabe ehamba, ikakhulukazi ngizogxila nje kubantu besilisa, wena uyaye uthi uzalwe embethe uyinakisisa ingane yakho, noma wena uyayithi ngenkathi uhamba okwazise phela ngithi uluhlobo lomuntu owufishi ngezansi kodwa uwumuntu ngenhla. Okuyaye kuze kubhekisise ubufakazi-ke balokho, ngisafuna ukustate lo bufakazi baleyo ndaba, ukuthi ubufakazi balokho buyaye bube la ingane zakwethu. Uyabona uma ngabe ehamba, uqaphelisise lapha ey'nyaweni zakho, uma ngabe ehamba, uwena osuke ufake ibhluwe, uma ngabe uhamba njalo noma kuthiwa ugqoke impahla yakho ibinhle kanjani, kodwa uzoyibona la ngenhla kweqakala, la eqaleni nje kwayo, kube nanokuthi iy'nyawo zakho ngazithi ziyashayisana, kodwa manje wena awukaze wazizwa iy'nyawo uma ngabe yishayisana, kepha kuyindlela yokuhamba kwakho. Nanokuhamba-ke uma ngabe ubheka indlela yokuhamba kwakhe, noma kuthiwa uhamba edlathuzela, noma kuthiwa uhamba enjani njani, kodwa lapha phansi esimeni sey'nyawo zakhe uyaye ahambe ebe umuntu okanjalo. Ibhluwe lakhe liyaye libe nokungcola lapho esinye isikhathi zihambe lize lidleke. Uthola ukuthi laliqala khona ukuguga, liguga nje ngenhla, lingakugugi lapha phansi elisuke licindezelwe izicathulo nje lapho, ngenxa yokuthi mehamba kushayisana iy'nyawo. Yithi uma ngabe ehamba phela kuye kuvuke le ndima yokuthi yena akasiyena umuntu wasemhlabeni, kodwa uwumuntu wamanzi. And futhi-ke enye into ofanele uyiqaphelisise abantu abasuke bezeleyo bembethe ngosami ubunhlahla, babukeka njengezingane, bayalinka nabantu abaningi abasuke bephiwe ubukhosi basemanzi noma bembethwe izithunywa zamanzi, okuyizona awulidefine ukuthi why-ke kodwa ngelinye ilanga why abantu basemanzini baye bebukeke beyizingane even noma sebekhulile noma sebebadala. Lo muntu usuke embethwe-ke ilolo hlobo lona, kodwa-ke okwazi baphiwe baye bebukeke bebancane mostly. Futhi yonke into abayenzayo nje isuke inokuphila, futhi iningi labo-ke mostly ngisho kuthiwa kusuke kanjani, isikhathi esiningi baye bebe ngabantu abasuke bekhanya ngokuyibala. Angisho ukuthi nabamnyama ababe nabo yabakhona leyo nhlahla, kodwa sengithi mostly iningi labo kuvame ukuthi umuntu abe ngumuntu okhanyayo ngokwebala, noma abe nalobuhle obukhona obungachazeki uma ngabe suka enjani, eyidaki, noma uthi umpofu, noma uthi unjani. Uma uthola ukuthi-ke Nkosi yami unezinkinga zokuthi uyabheka nobuso bakhe abubifayo njengalabo bami, inkingane ezikhona, noma kukhona uthi uma wabe uzaleka ekuzaleni kwakhe wasuphuma nokufa mhlasimbe kwakugaxiwe phezu kwesimo somzalo wakho noma kwabazali bakho, manje uma kungakulaphi-ke kuyaye kuhlale kube khona ukuthi kuveza lezi zinto okuthiwa izinduna bese wona isimo sobuso bakho. Kodwa-ke angisho ukuthi
kunjalo kodwa ke ngenzela ukuthi ukubone lama signs lawa abalekile. Okay ke ke sesiyeke la ekuthenini umuntu uma ngabe ezalwa embethe uzothola ukuthi noma ngabe kuthiwa uyazibona naseyibonakalisweni ezinye ezibonakaliso zakhe uyayaphuphe osinye isikhathi omunye angisho ukuthi ke umuntu bese nihambe nithi ngoba phela nabantu behambe beclaima uclaima into ongesiyona ngani zakwethu ave kukubi ngoba uzothola ukuthi abantu baphumelela phambi kwesimo sobuso bakhe ngenxa ukuthi uhamba uthi uluhlobo lomuntu owazala wembethe kanti ubungembethe kufana nabantu abathi bazalwa benemoya baphiwa ukusebenza abantu noma ukuphilisa abantu kodwa bengenakho. Okay, angikho ke lapho ngilaye ke ingane zakwethu uyaye aboniswe isikhathi esiningi noma athi mengabe ehambile kumuntu ambone umuntu ofanelwe umcebo noma ephiwe umcebo wololuhlobo lwakudala lwezinkomo nezimbuzi amahashi imfuyo ukulima yabona mayithi ukulima ngisho ukuthi abonakale enenala kuyo yonke into yakhe ayenza abothola ukuthi umboniswa nje unamasimi ngoba kusuke kulandwa lo muntu ungani nje ungene usiko noma ungene ilo muntu kwesinye isikhathi elinye lamagama engike ngalikhohla liyabizwa ukuthiwa nguzilili unomkhubulwane uyabizwa ukuthiwa uzilili elinye lamagama unqone ungene yilolo hlobo lo muntu noma lesidalwa esinamandla kakhulu nesiyaye sibe nokunqoba empilweni yakhe ayandike umuntu owazala embethe engane zakwethu akagadle kalona noma kuthiwa begadla ngane yakwethu bakugadle koze kuphela imithi bethi cha hayi siyambophela la noma bethi bazama ukuthwebula isimo sobumhlahla bakho ayithwebuleki kalula uyawuvuka lapho kodwa ekuvukeni kwakho nxa uvuka izitha zakho ziyoshona phansi ziyoba phokophoko zife kuhle kwamagunda noma kuhle kwezintuthwane zishiswa umlilo noma akagadleki kalula ngosiyami umuntu owazala embethe and futhi into ofanele uyazi yonke into asuke yenza iyamvuma yonke into enhle iyamvuma umuntu owazalwa embethe ukutshala mekatshala emasimini ukudla kwakhe kuyakhephuzela ngabe thutshala hlobo lokutshala kodwa ubona ukuthi kukhephuzele yonke into ayenzayo iyamvuna nje ekutshaleni noma umsebenzi akawesweli uma kufanele ungabe uyaphuma umuntu osebenza kodwa iningi lakhe uba umuntu ngisho angaqala ibhizinisi elincane ngoba uwumuntu odalele kakhulu ekuthenini angamelelwa ngomunye umuntu suke equkethe amandla amakhulu nokuphiwa kwakhe ingilosi yakhe isuke inamandla kakhulu uphiwe isikhathi esiningi abanye bayaphiwa isikhathi esiningi ukuthi babe isimo sabantu abangabaphathi la beyakhona besuke begcotshwayo kodwa akusho ukuthi phela wonke umuntu seniyoba ngabaphathi ingane zakwethu kodwa nje ngistate izinto ezivamise ukwenzeka yonke into ayenzayo everything he touches becomes the gold. Ngiyathemba uyangizwa uma ngisho njalo kodwa yonke into yakhe nje isuke ingumcebo iyinhle inokuphila inokuthula futhi imvamisa basuke kungabantu abanokuthula ngaphakathi kubona noma kuthiwa ungumuntu osuke edaleke kanjani kodwa usuke enokuthula siyena umuntu wimpi kuningi nje ebengakubala kodwa ebengifuna ukubalula kakhulu ile ndlela yokuhamba kwakhe ngoba leya ndlela lena yokuhamba kwakhe isuke itshengisa khona ukuthi uyisuke eyilo muntu lona wasemanzini nanokuhamba kwakhe ingane zakwethu angisho ukuthi kabonke sengisho ukuthi mostly yabo and futhi those are the signs okufanele uwaqaphele nokufanele uwabheke uwabone ukuthi asuke embekaphi umuntu okuyena owazalwa embethe kuningi ke nje ingane zakwethu okunye angeke ngize ngakusho ngoba iningi labo abantu abazalwa bembethe ingane zakwethu bakhanya inhlansi ebunzini umuntu osaziyo ke ongeke ingane zakwethu ngibonga nje ukuba nane kule video episode yanamhlanje thokoza makhosi amakhulu ngicela ke nje please subscribe on my YouTube video channel and make sure that you click that notification bell if you don't want to miss any of our video press subscribe press that notification bell press it and like my video episodes
Okay-ke ngane zakwethu, ngibonge umkhulu wasemakhosini lo ndaba exoxa ngofakazi, umfungelwa, umhlanganyelwa, umoya ovunguza ukuthanda kwawo, indaba enhle eyabonwa ngabantu ezweni likaJehova. Amen. Thank you for watching this video up until the end.